Anganoma mbangiso nabazalwane nendini. Athi udokotela, you are HIV positive. Bese uthi, "Dokotela, ngiyakuzwa, ngiyalizwa leli gama olishoyo. I'm HIV positive." But on Sunday, go to the house of God. Umuntu kaNkulunkulu make wagibela la, abesethi ngemvimbo yakhe, "Wena uphilisiwe." Immediately ekhuluma lelo zwi, walamukela, i-HIV iyancibilika same time. Even i-cancer lethiwa ayilapheki, makwakhuluma umuntu kaNkulunkulu, i-cancer iyancibilika, ngoba kukhuluma umuntu onamandla, one-authority over your life. Jesus. Oh. Neyizwa lento, bazalwane? So every time you must make sure ukuthi you believe to your leader, ngoba your leader carries your prosperity. Jesus. Once you reject your leader, kufanele wazi ukuthi ziningi izinto ezikulahlekelayo. Ungavumeli ukulahlekelwa izinto zakho ngenxa yabantu aba-negative nge-leader yakho. Hey, Jesu. Yebo, benzile okubi emehlweni kaJehova, kodwa mina ngizile ukuzocela ukuthi, inkosi, noma benzile okubi, kodwa wena uyena uNkulunkulu ongaxoleli iziphambeko zabantu zonke iziphambeko. Kunxusa your leader. Jesus. In your church, ubela kwi-keyboard yakho. Open to your keyboard. Yabo, njengoba edlala i-keyboard, uyakhonza. Hallelujah. Njengoba edlala i-keyboard, uyakhonza. Amen. Nangizwe, bazalwane? So you must make sure that you keep your leader happy at all times, Amen. so that when he prays, he will mention your name Jesus. in his prayer. Awukwazi ungamenshini igama lomuntu okwendlulala ubuthongo noma efona.